Yebo, ingane zawethu impela sibona laphana-ke izindaba-ke ezimbi nezehlelelwa na-ke igcwama-ke elisha njengoba-ke eseveze ukuthi-ke iphi yakhe-ke hlose ethi-ke i-Front City isivizana-ke yavala kuwo wonke-ke ama-online stores. Kanti-ke wengane zawethu impela-ke kungagcinile-ke lapho njengoba-ke eveze ukuthi-ke ewonke-ke amakhasi wakhe-ke wenkundla-ke zokuxhumana nawo-ke impela-ke avaliwe. Bafowethu impela-ke izindaba ezibuhlungu kakhulu-ke lezi-ke ezehlele lona-ke igcwama-ke elisha. Ngaphambi basikhuluma kakhulu kuyona-ke imibuzo sithi MTV bafowethu ake sinithulele yona-ke le nkulumo yegcwama elisha nani-ke nizizwele-ke mathupha. Sanibona bafowethu, uMthandeni SK laphana ku-online siyayithola imibiko yokuthi umculo kaMthandeni SK uvaliwe, ureportiwe, noma singazi ukuthi ngoba bekusukelaphi kwenzakaleni, kodwa siyathola ukuthi ureportiwe umculo uvaliwe. Akugcini futhi lapho, nama-page nje o-Facebook no-TikTok siyathola ama-emails akhomba ukuthi kunabantu noma kunomuntu obhizi oreporta iy'nto zami zonke ukuthi ayivalwe nje online zonke. Kodwa ngizothanda nje ukuthi ngithi nje dudu kunina, ngicela nehlise amaphaphu, ningabathandi ngomculo kaMthandeni. Bayazi akade bangisupport ukuthi akuyona into entsha le, kuyenzeka nje into kaMthandeni zihamba kanjalo, zihlale kunama-attack akhona, kodwa futhi akaze asenze give up. Njengamanje umculo ureportiwe, bengunombolo ngunombolo 1, unombolo 1 yimina, unombolo 2 yimina, unombolo 3 yimina. Sengiyoqeda iviki manje ngihleli kunombolo 1. Engicabanga ukuthi lokho kubalulekile ukuthi umculo wami ufikile ey'ndlebeni zenu nawuthokozela. Njengamanje ngikuma-plans ey'ngoma ezintsha eyizayo, asazi nazo ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa ngicela ukuthi nje nginikhulule lapho emakhaya, ningaphatheki kabi kakhulu. U-online bafowethu izinto zabelungu, abelungu makuqhamuka umuntu ereport ethi i-message yale ngoma ihlukumeza abantu, abasazi angithi isiZulu, abantu ba-online bavele beblock same time. So mase beblockile, uma usuba usuba reportela ukuthi no, umculo wami lona u-right, uthandwa ngabantu, that's why ama-numbers ekhuphuka nani nani, bese bekhandi bese bekhandi benza bekhandi benza i-investigation, and investigation asiyazi nathi ukuthi bayenza isikhathi singakanani. So nje ubuvaliwe nje bafowethu, solinda i-investigation ukuthi bayayenza, bayobuyisa umculo, ngoba sikwazi futhi ukuqala phansi ifake kabusha ingoma. Uma siqala phansi ifaka kabusha ingoma, uzokwenza lokho ukuthi iqale phansi nama-numbers zibuyele emumva. Kungcono siyeke nje kanje. Uma ukuthi-ke zivale kunomphela, kulungile, ayivale kunomphela, akuyona into entsha. Into uNkulunkulu angidala ngiyiyo ngeke ishintshe. Ngiseza nezinye ingoma futhi, cishe next week siya release ingoma enomuntu wesifazane kanye nezingoma zomsizo zamahawu. So nje akumile, umshikashika uyaqhubeka. Siziphathele okuhle kakhulu lokwenzakala bafethu, kunganiphathi kabi, kunganenzi futhi nidinwe, and ningasoli abantu abathize ngoba sinaso isiqiniseko kunamakhampani amakhulu angifunayo. Sike sawasola mhlambe na ukuthi angakwenza lokho, mhlambe enzele ukungithusa ukuze ngibe nevumelwano nawo, kodwa ngeke siwasukele futhi nawo. So okwamanje asikho sure ukuthi ngempela ngabe ubani noma ubani abenza lento and baholani mase bekwenzile lokho, ngoba angicabanga ukuthi umuntu ophilayo engenza ubuthakathi ofana nalobu ngakusasa bese ekhulekela ukuthi umndeni wakhe nehlobo zakhe ayiphile, ekhulekela ukuthi ufisa ukuphumelela. Ngicabanga ukuthi kuyilandela nje amabhadi, ngoba bonke abantu abakhalayo ngomculo wami njengamanje, leso sililo leso siyidamu leyinyembezi phambi kwakhe lowo muntu. Ngicela nje singakhali, singaphatheki kabi, asilinde nje i-process, kuzolunga. Mase kulungile kuzoqhubeka zibe khona ingoma 24/7, Front City, amawolisi kanye nomhobholo zenza kahle kakhulu online, kodwa njengamanje zikuphuzi zimila. Sazi ukuthi masibuya sobe sesikunombolo bani, ngoba leli viki nje lonke besikunombolo 1, and vele isifiso sami ukuthi sihlale kunombolo 1 kuze kuyoshaya uJanuary. So nje bafowethu, ngiziyeza ezinye ingoma, angeke siye kunilethela into enhle. Mayifika ngicela ukuthi niyilalele kakhulu mayifika, ukuze uzokwazi ukuthi noma kuthiwa ziyavalwa, kuthiwa kune-process ye-investigation, futhi nikuwe ukuthi seniwuzwile umculo nawuthokozela. Bafowethu, ayikho into esingayenza nathi, akuzona iy'nto zethu into za-online, futhi asikwazi ukuyicontrola ngayo yonke indlela into zabelungu. So bakhona abaculi abakhiphile omzukulu benza kahle online, noma afika izolo benza kahle online. Uma ukuthi mhlawumbe amakhampani alwa noma abantu abathize balwa nomaskandi, kufanele ngabe phela zivaliwe ingoma zomzukulu noma afika izolo. Why kuba uMthandeni kuphela? Why njalo uMthandeni? Uma kufanele kuphume ingoma kaMthandeni ziyareport, kwenzeka izinto ey'ningi nani nani. So ukhomba lento ukuthi usathane, leyo nto leyo yinto eqondane nami, uyabo. Kodwa engathanda ukuthi niyithathe personally. Ngicela nje ukuthi nibeke phansi umoya, ngiyindoda mina strong kakhulu. Ngicela ukuthi nifane nami esimeni esifana naleso. Ingoma zomzukulu zenza kahle, ezomafika izolo zenza kahle. Eh abavaliwe bakhona, uyabo. So sho nje bekuyinto into eqondene nami. Eh kodwa futhi ke ngiyayimukela kunankinga. uNkulunkulu into angidale ngiyiyo ngiyoba yiyo ngisho ngingafa namhlanje. La ngiyongcwatshwa khona kuyomila isihlahla esikhulu. Into nje ngidale ngiyiyo ngeke izishintshe. Zivaliwe ayivalwanga, zisazovalwa kuyayifanela nje bafowethu uyabona. So ngicela bafowethu ukuthi niduduze niduduzeke ningapheniki kakhulu. Lindani nje process until kuze kulunge uma ukuthi kuyalunga ngesikhathi okulunga ngaso. Ngiyaxolisa nje kakhulu kunina mase ilungile futhi sizoposta khona la kwezokuxhumana sisho uma ukuthi nakhona ama page awavaliwe ngoba sazi ukuthi njengamanje ngoba kunalento eyenzakalayo nje ukuthi inhloso yini and ekugcina kosuku lowo muntu wenza lokho uzuzani yini emjabulisayo kuloo nto ngoba phela umthandeni uzohleza umthandeni ma ngumthandeni olapha otop namanje ngitop uyabo. So nje lokho bazoyilinda abantu ingoma ibuye phinde beqhubeke beyidlale nalezi ezintsha futhi eyizayo kuzoba njalo uyabo. Ngizohlala nje kunombolo 1 kuze kushaye uJanuary. So uma ibuya lezi ngoma vele ngoba zivaliwe obvious izobuya mhlambe ngingasekho kunombolo 1 or mhlambe noma senginumber 2 angazi, kodwa inhloso yami ukuthi ngihlale ngunombolo 1 ingakho ngizoyidedela nalezi ezinye beyibhlokhe futhi nazo akunankinga.